Ya, awuthi ngibatshengise ukuze bangathi hey uThenjiwe phela uzothina umngani wakhe. Kufanele athi bafunda asasike ukuthina befunda. Umngani wami wagreda mina ngikhuluma abangani abanejazi. Hhayi abantu abahambe besitshela ukuthi bazalwa bembese singababona nali ijazi yabona ngivukile. Umngani wami-ke lona. Uma ngabe sikhuluma mhlampe sithi ama-awards kwasha kwacima. Nayi i-proof thina sikhuluma ngento ene-proof. Best actress lana kwi-Simon Sabela Awards. Oh my. Ama-SAFTAs wawine iy'fundo zakhe and I think sonke siyavumelana. Khona umuntu awine nithi uwine kanjani lona noma nithi ubani manje lo. Kodwa nje uDon futhi usesitshengisile ukuthi as an actress akufanele ube mhlampe yinto eyodwa. Kuyasho ukuthi uhamba nabantu abaningi uthi uma usungenile waba yi-character. Uma usishintshele nathi hayibo lena nje ngicabanga ukuthi naye wayethanda uku-acta. Wasethi nje ngizokufaka kule character hayi lena ngeke I think ngihamba nama-entertainers mina kuthiwa onontanda kubukwa-ke onontanda kubukwa. Kodwa phela futhi angithi vele uyinzalo yabantu ababephethe babefika endaweni baphathwe obhishophi abaphathi babasikazi abaqali bendlela. So ngeke nje ufike bese uzoba nje kwi-background. At the same time futhi you are a very good mom. How do you do it all? Oh wow, I think iy'ngane zami they are my greatest blessing and my greatest achievement. I've always wanted friends. Growing up, I think it was just my sister and I. And uyazi ukuthi manilamana konke yokuxabana nje ama-siblings anidlali ndawonye sometimes. Ngangijwayele ukudlala nabafana mina phandle. And, you know, I wasn't really close with my sister growing up. Angazi indaba. I think it's just a sibling thing. There's nothing to it. But I've always wanted like a twin. I always longed for a twin growing up. I wish I had someone who was my twin. Angazi why. And so God just multiplied me into 5 children. And he gave me friends in the form of my children. Because as they grow older, my children become the greatest performers in this house. Bayang performela, bayang entertainer. They are very artistic, these children. So I've been an influence in their lives. And I think I've been an example, influence, a positive one, because and I try. I'm a single mother now. I'm a divorcee, so I'm a single mother, which means I'm handling a household ngedwa. And I always say, angihandlishi ngedwa, ngihandlisha ngedwa emehlweni abantu. Kodwa abantu engihamba nabo ibona abaphethelele ikhaya. Abantu engihamba nabo ibona abakhulisa lezi ingane. Abantu engihamba nabo ibona that will always give me the opportunities engiwatholayo ukuze ngikwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Abantu engihamba nabo are the ones that want to shine through me by giving me the different characters that I keep getting. Ngoba indeed I ngingenwe ama-entertainers onontanda kubukwa because babe abantu babantu bephile emhlabeni. Nangomunye lana uNhlanhla Mingcoya ethi nje she was Whoopi Goldberg eSunnyside. eSunnyside noma eSunnyside. Ubhala uSunnyside ngenza ukuthi ubebhala uSunnydale kwasho ukuthi uyawazi I think and that person ungazi ngempela because I really used to love Whoopi Goldberg. And I remember I had thick braids when I was in Sunnydale, and I used to, everybody knew I wanted to be a performer. So into yakho nje owazalwa ngelinye ilanga uyothi musivakashele sikhulume ngendaba yakho with your journey yokuperforma nokuthi waqala nini nokuthi ugogo wakusiza kanjani ekufosela ukuthi uyokwenza odrama ungazi nokuthi yini leyo.